Bazalwane madoda, niyazi impilo nempilo yomuntu ihlala isempina. Kukho abantu abafuna izinto eziright kubantu. Abanye bafuna izinto zabo, mawungayizanga ngendlela zabo wafa. Washa, wanya. Abanye njalo azonde nje ukuthi uNkulunkulu uyawuthanda wakubusisa. Awukwazi ukuthi usumdala ungaka uyohamba udinga ukuthi ubani ucabangana ufisa ini ngawe u1010. Hayi. Khula enyameni ukhule emoyeni. Wena mangabe usensile ukuthi kukhona okungathi kufuna ukukudibhizela phansi. Ngene ophehlweni, ngena empahlweni, ngena emthandazweni. Indlela zokwenza sinazo ukuthi anisondeli kithi anisibuzi. Impilo yasukunyeka. Amathuluzi wonke okulwa mina as long as it is spiritual. Mawuloya ngikhona la uzobona. Mawufuna ukumbhayizisa njengendlela zamaplano okuhlakanipha esikole ngikhona la mina uzobona. Mawufuna ukungishift endozini noma uthi ungazama ukuyanyana uthola kuyisiphiwo sami lesi singenze ngaba yilokho kovula uthi uzosithola uzobona. Kodwa ngikhuthaza abantu ningalwi izimpi ezinganangqondo. Kunezinye ezingadingi ukuthi ubuloku uhlupana nalo muntu umbuza noma utshela abantu ukuthi nangu ulwa nami vele isehlulekile ohlulekile ngakakwenze lutho angaza yenze nje udlala ngesikhathi sakhe niye kadlale ngesikhathi sokuyodingela abantwana impuphu uyozobulawa indlala. Impi yakhe ayikwenzi lutho ungazibambezeli ngayo nawe qhubekela phambili ngemsebenzi. Bese kuthi lapho inuka khona izwayo ukuthi hayi lese idinga manje ngeke ngithi ingadlangadla inguzambuzo omkhulu kokovula ike sithi ukudila nayo. Hayi ngeke ngizwe. Ngeke ngizwe amandla angabe ngawenyanga. Amandla ngabe ngawomprofeti. Athestwa ngazo lezo zinkinga engikhuluma ngazo manje. Ukubona thina sihlala sizondiwe. Sihlala siyenziwe izinto. Ikubona thina sihlale siphethwe njengezinja. Ikubona thina sihlale sihlukunyeziwe. Ikubona thina sihlale sisukiwe. Ikubona thina sihlale sithunjiwe. Ikubona thina sihlale sithathelwe izimali zethu. Ikubona thina sihlale sikhulunyiwe. Amandla amagnetive entweni ezinzima nezirongo. Amandla kamoya amagnetic kubantu ababi abasuka befuna ukudala umonakalo kuwe ngoba phela uyisiphazamo kubuye abaphazamisa inkonzo yabo yokulimaza ayisahambi ngoba wena ubhizi unikeza abantu amavala sangwane ukuthi bashunise emzini abathakathi bangangeni unikeza abantu imithi yokuthi bamsinde umuntu athi sele yathi kodwa lo muntu ngimiyeke kanjani obvious unsindile man uthatha lezi zinto zabokhokovula usehlosa okubi ngalomuntu akade ufuna ukumlimaza phinda hlosa okubi ngawe wena khokhovula wakhona lo olethele leso sifeko.